all of Uma ngabe us, singafinyelele ekujuleni sonke, some will perish along the way. abanye bazobhubha sisahamba le ndlela. Some, their minds will be exposed along the way. Abanye ingqondo zabo To zizodaluleka sahamba le prove ndlela. who are they following? Ukuveza ukuthi bona balandela ubani. Christ or their minds? uKristu noma ingqondo zabo. Let's go. Exposing and sifting and analyzing and judging. After say expose, yourself, you analyze. Now I put you to the lab, spiritual lab. Spiritual lab. So I bring your heart to spiritual lab. Lethi Now I must inhliziyo yakho analyze lapho it. khona uzoyihlolisisa khona ngokamoya. Have I won the soul here? Ukuthi ke nguzuzile Is umphefumulo the soul lapha clean na. now? Ngabe umphefumulo You analyze the soul. sohlanzekile na. Manje uyawubheka uyawuhlolisisa lo mphefumulo. If the soul has been successfully separated, Uma ngabe lo mphefumulo Shifted. uhlukanisiwe ngokuphumelela, wasefa. you lead it to all truth. Manje kuholela kulo lonke iqiniso. Aye. No, you lead it to all truth. Uholela kulo lonke Because the soul iqiniso. is now pure, Ngoba umphefumulo manje blameless before God. umsulwa phambi kaNkulunkulu. carrying the truth, Phethe iqiniso. being set free by the truth. Khululwe iqiniso. Now you analyze, you'll be able to analyze everyone. Uzokhona ukuhlolisisa wonke umuntu umbhekisise. Because you are not walking with biblical truth apart Ngoba from awahambi spiritual ngeqiniso truth. loBhayibheli You'll be ngaphandle able to ngeqiniso analyze likamoya. them Uzokhona ukubahlolisisa and see ubabhekisise. which soul Bese uyabona is carrying the truth. ukuthi yimuphi umphefumulo ophethe iqiniso. And where there's still a problem, Yamanga, you can see, there's no truth here yet. Iqiniso alisengabi khona lapha. You can see there's still a wrestle with the mind here. Uyabona ukuthi kusesonokulwa engqondweni lapha. Akalandela uNkulunkulu ngani? Inhliziyo. Ingqondo yakhe isalwa. Isaphikisana. Am I in the right place? Should I go on? Or must I go back? Noma Am fanele I in the ngiyele right emuva. place? Sendaweni ekuyiyona. Because you carry spiritual truth, you Ngoba can analyze such uphethe behavior. iqiniso likamoya uyakhona You can ukubona analyze izinto such ezinjalo. behavior. Uyakhona You can ukubona calculate izinto it from ezinjalo. afar. Uyakhona God- ukubala usekudeni. God making you to see their heart, uNkulunkulu akwenza the ukuthi ubone thing, inhliziyo zabo without ekuthuleni. them being aware that you can see their hearts. Ngaphandle ukuthi bona bakhona ukwazi ukuthi wena ubona inhliziyo zabo. Now you will not be misled by their lips. Manje ke anyeke udukiswe indebe zabo. Because you analyze them. Ngoba uyakhona Put them into their lap. ukubahlolisisa. Uyabahlolisisa bafake esefweni. You put them into your lap. Bafake esefweni You judge uyabahlolisisa. their minds. Bese ke uhlulela Judge their ingqondo thoughts. zabo. Hlulela imicabango yabo. It's dangerous when somebody reaches this level. Don't mess Kuyingozi with uma such umuntu a afike person. kulezinga leli. Don't mess with such a person. Ngadlali ngomuntu Never take onjalo. chances with such a person. Ungathatha ama-chance They kulo can muntu judge loyo. everything. Bakhona ukuhlulela Yet you yonke cannot judge into. them. Ngapha wena ukhona ukubahlulela. A spiritual person judges, Umuntu wakamoya uhlolela zonke but he izinto. himself cannot. Kodwa yena ucobo lakhe akahlulelwa. He can analyze. He Akahlulelwa. can, Uyakhona But you ukuhlulisisa cannot analyze phela. him. Kodwa wena njengoba ukhona ukuhlolisisa yena. he's deep. Yena He carries the uthulile. depth of God. Uphethe nje ukukhanya kwaNkulunkulu. Ukuchula. Let's go. Exposing and sifting Oh. and analyzing and judging the very thoughts and purposes of the heart. So you judge the purpose of the heart, Uhlulela injongo zenhliziyo. but you judge it through their minds. Kodwa uhlulela ngengqondo zabo. When they speak, Uma bakhuluma you know the purpose uyazi of their hearts. injongo zenhliziyo zabo. You judge them. Uyabahlulela. You say, uselep, awulazi iqiniso. Kusamele usefe wena. You're not following the truth yet. Awulandeli iqiniso. There's room for you to deceive. Sesenegumbi ukuthi wena ungakhohlisa There's a room for you uDukisa. to deviate. Kunegumbi lokuthi wena You can ungaphambuka. go back to your old association. Ungabuyela enhlanganweni yakho yakudala. That's the danger. Where the spiritual Yibo truth, ubungozi you lapho. can't deceive them. La kuneqiniso likamoya khona ukwazi ukukhohlisa lapho. A man who carries the weight Indoda ephethe iqiniso judges uhlulela. all things. Uhlulela zonke izinto. He
He knows your mind before you even speak. uyayazi ingqondo yakho ngaphambi kokuba nawe ukhuluma He can go to your heart, the deep. khona uke enhliziyweni While you are smiling at him, he goes to your deep. usahleka yena uya And says, ekuthuleni this is a fake kwakho smile. bese uyabheza ukukhala I went to your deep. mina You are in my lap. I know your soul. ngiyawazi umphefumulo wakho I know you deep ngiyawazi ekuthuleni kwakho in a way that you don't know yourself. I ngendlela know wena your ongazazi soul. ngayo mina ngazi umphefumulo wakho I've went deep to a place where no one has ufinyelele kiyo iphakathi kwakho, your heart. inhliziyo yakho I went to your heart. Traveling with the word of God. ngihamba nezwi likaNkulunkulu As I preach, I'm entering. ngisashumayela I'm beginning to ngiyangena analyze, ngiyaqala judging your ngiyahlolisisa thoughts. ngihlulele imicabango yakho ngihlolisisa Now when I pull the net, uma ngabe ngikhipha inezi I come back with what is wrong. ngibuyeke naloko Now I okungalunganga realize this is Manje not ngiyakhona a ukubona. heart that is pure yet. ukuthi lena kusinhliziyo esehlanzekile Mangidonsa inet iphuma nokunye. A person who carries the weight, umuntu ophethe izwi dangerous. uyingozi Dangerous. uyingozi Because wazi umuntu deep. ekuthuleni Ngwazi wena the way ungazazi ngakho. Ngazi deep into ongazazi ngawo, me I know. Because when I teach the word, God will show me. ngoba mangishumayela izwi Lapha uNkulunkulu liyangena, yangikhomba bheka lapha lenzani. Lapha liya offender, lapha lenzani. Bheka lapha. Have you ever seen that? kuyakubona lokho Huh? Somebody smiling at you, but your conscience is, utahleka kodwa unembeza wakho wona uyala I'm not agreeing to the smile. angivumelani nalokuhleka lokho Why does it feel heavy on my spirit? unganisindele umphefumulo wami moya Now wami you are analyzing them. manje ke uyabahlolisisa It's not yet the deep. ukuthi akusengabi It's ukuthula at the surface, the ground, flesh. ngeni lenyama umhlaba Meaning they are not yet in the spirit. kusho ukuthi abasengabi kumoya They are in the flesh. basenyameni You know ukuthi usesenyameni lo muntu. Le smile lesi singatshintsha kusasa. Oh. Sasa singatshintsha le smile, angidubulele umlomo. But if it's in the deep, kodwa uma sekuthule when I smile, it's eternal. mangihleka When I say I love you, it will never uma ngithi change. ngiyakuthanda ngeke kuze When I hug you, I'll never turn uma my ngihanga ngeke ngize because it's in the ngigugukele spirit. ngoba kukumoya It's in the deep. usekuthule But if it's on the surface, kodwa ke makusezingeni namuntu lomhlaba uyasmile sasa udubula umlomo. Meaning ulwa nento uyiconfessile ngomlomo wakho uziphikisa wena. You are the Christ, unguKristu Son of the living God. ndodana yonkulunkulu ophilayo Chikishika kumelanga uyofa. You come against your own confession. umelana naloko okuvumile ngomlomo wakho kushilo That's how you get to be judged. yindlela uthola ukuthi wahlulelwe ngayo Because uvumile wathi kuso. Chikishiki phikisana nawo. Now you know such behavior. manje uyazazi lezo zenzo This person is not swifted. ukuthi lo muntu akasengasefeki Seseyinqube evangu la. Seseyimess. Izwi selingakenzani? Alikamsave. Seseyimess. Akekho ready ukulandela iqiniso yet.